Sambonani nginibingelele nginamukele le channel eMasweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ucofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese uya comment kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu kule video yanamhlanje ngifuna ukuzwisa usisi uKelly Khumalo ephawula mayelana ke necala lika Senzo Meyiwa lapho khona kade ehambeleke uKhozi FM. Bafika kuKhozini uSel Beyonce ke wambuza ukuthi ke Kelly Khumalo ngabe uyalilandela nale lecala lika Senzo Meyiwa wabeke eseyiphendula eseyiphendulela yena ke esho ukuthi yebo uyalilandela icala kodwa ke akasalilandeli njengasekuqaleni. Uzobe usuyizwela wena ke kule video. Ngenza kwethu siyabona enkantolo abanye ke abasolwa bazama ukukhomba yena, bazama ukucindezela yena, abanye futhi ke bazama ukuyiqhelanisa naye, ngisho ke nabameli imbala abanye bazama ukukhomba yena, abanye futhi bazama ukumkhipha kuleli cala ke okanye kubeni umsolwa ekufeni ke okanye kubulaweni kukaSenzo Meyiwa wabulawa ngehluku edutshulwa ngonyaka ka2014. Ngenza kwethu angazi noma lento lena ngiyibona ngedwa yini, kodwa mzwane ke kuphuma okanye ke kuvela umbulali okanye isizathu sokubulala uSenzo Meyiwa seqiniso kuyonyakaza amaZulu. Angazi ukuthi ke kuyobe kunini, kodwa khona ngelinye ilanga ngethemba kuyokwenzeka. Ngiyacela ukuthi ubone le video mangabe usuqedileke bese ke uyaphawula usho ukuthi ke wena uKelly Khumalo umbeka kusiphi isikhala kuleli cala, umbeka kwabamsulwa okanye ke umbekwa kulabo abadinga ukuphenywa. Ngiyabonga. Nakho kunye ngifuna ukukubuza, uyalibuka icala lika Senzo Meyiwa? I used to in the beginning, but not anymore. For me to keep sane and for me to remain in a place of faith and trusting God, I have to stay away from the noise and wait for God to prevail. Yeah. And ngiyacabanga ukuthi futhi kuvesane kukuthathe kubuyise, angiboni ukuthi ukhona umuntu ongafuna ukuhlala abuke into engikhumbuza into embi kangaka kuba isikhumbuzo entweni othi uyazama ukuthi yazi Nkosi lento ayizange ngiphathe kahle at all, bese iyabuya futhi la uthi wena hey sekuyaphela phinde iqale phansi futhi. So kuhle ukuthi you must stay away for your mental health and ulinde isikhathi sika Jehova. Like I said earlier, uNkulunkulu, he's not a man that he should lie. So you remain and hold on to that and trust the process. Nice.